When you say my church, you have to know the heart of the yakababa umholi. Enhlizweni kababa umholi kunalento ukuthi you have to be the church of the future. Be part of that. Be part of the church of the future. Ni right bangcwele? Church of the future yenjani? Asilahli the message, the pure message, yes, but we adapt with the times. Come on. The message is the same, but the presentation might change. Amen. The methodology might change, but the message is the same. Amen. You adapt to the times. So we are one good, loku kwefonanyana ka 400 rand ayisebenza ilungi. Besut okay bantwana ngithenga impuphu for the next 6 months. Angizukuthenga ugrosa la endlini for the next 6 months. Ngizobe ku 500 nami ngifuna lamafoni abizayo ukuze ngikwazi ukuxhuma inkonzo. Khuluma nami bangcwele. Indodana yami last year mayingipha ipresent ka Mother's Day wangithi 1000 rand. Ubungahamba uyothenga ama slippers negown ngathi ngithengeleni router. Futhi ngiyazilandela mina ngathi router. Ngathenga irouter. Mangiqeda angithi ngiyazazi izinto. Ngangena la yonke into uyayifundela. And the more ufundes the more uba younger. Bathi la eXhosheni kunalento ebizwa la eXhosheni ama dendrites. Bathi information yakho ifana nezihlahla. Uma ungafundi ziyathi ziyashwabana. Yingakho sithi masiguga siyakhohlwa ukuthi we shut down to learning new things. But ama dendrites, the more you learn new things ayavuleka. Ma ungafunda yashwabana afe. Aningenzeleni uWhatsApp zifundise ukuze ulwise lento yokukhohlwa. Ngathi rain isim card ye rain ngathi ngifuna unlimited. Angizange ngingene kule kickboxing. Spend the 12 hours ubheka kickboxing abantu belimazana. Ngangena intweni eyivusa umoya wami. Because ma umfundisa akekho umuntu okushumayezayo. Udinga abantu abangakhuluma nawe. Ngazondla umphefumulo so that I can minister from the overflow. Each church of the future demands that you invest in your spiritual life. Instead of a handbag got 12,000 rands, ne weave got 4,000 rands, invest in your spiritual life. Enhlizweni kaMholi kune church beyond the 4 walls. Ungumzalwane wase Church of the Holy Ghost noma sihlangene noma singahlangene. That calls for maturity. Enhlizweni kaMholi kunalento ukuthi ibandla malikhule beyond the borders of South Africa. Not only Swaziland but everywhere. Kuyinjongo kaNkulunkulu lokho. Ngikhuluma ngo my church. You possess it. It's your church. You are aware of what's happening. And enhlizweni kaMholi kunalento ethi we have to be a church of excellence. Uyayazi excellence. Uma ekhuluma uDr. Miles Monroe sahamba wayekhaya ezulwini. Uma ekhuluma efundisa ngeexcellence, uthi you cannot ignore excellence. Number 2, athi excellence competes with excellence. Awucompete nabanye abantu compete nawe.